Kulomdlalo wenu okushefana, uyakushefa nawe uyamshefa, umshefi yonke indawo. Engqondweni yakho akukho ukuthi hawuma yini manje lesenzayo. Hawuma yini manje kufanele ungishefe like ngiyazi ukuthi kena ingane zabafana especially mase ikhulile ziwi age yakho. Ziba nalokho ukuthi hey musu lokho ungibuka umusu lokho ungithinta. So wena wavuma nje uma ukuthi naye akushefa akathe ecela. Yebo ngavuma. Okay, senishefanele-ke wakuthinta kwase kwenzakalani? Wangithinta and then ke yavuka induku and then ke wathi angizeke kuyena duze kwakhe. And then ke ngase ngamgibela ke kwaba mnandi wabanje. Okay. So mase niqedile ke ukugibelana kwaqhubeka kwaba impilo normal, waqhubeka wambiza ngoma, kwenzakalani emva kwalokho? Naqhubeka nalala embhedeni wahamba ogeza, kwenzakalani? Saqhubeka nje salala kwabamnandi ngimbiza ngomalo sibansana sikisana nje kumnandi nje kunje. Kwakujabulisa nawe? Ngajabula nje. Ngagcina sengide ngijwayele, sengi-enjoya nje nokuba naye. Ekhaya nihlala nobabili? Sihlala sobabili, umfowethu omdala uyafunda eKapa eCape Town. Oh, so nomfowethu omdala? Yebo, nomfowethu omdala ufunda eKapa, ufundela ubudokotela lapha eCape Town. Oh, okay, into enhle kakhulu leyo. Wena ufisa ukufundela ini? Mina ngisafunda ibanga grade 12, ngifuna ukwenza ubuthishara. Ufuna ukuba uthisha? Yeah. Okay. So, ngoba uthi kena uze la ka Black Life uzoconfessa. Indaba lesitshela bani? Ubhuti wami omdala. Ubhuti wakho omdala. Uthe kwabamnandi kanje ya? Why manje usuzoconfessa kubhuti omdala? Ngifuna ukukhipha nje lonke iqiniso. Yini uzwani uzubona ukuthi kufanele ukhiphe iqiniso? Angisafuna ukwenza lento, angifuna ukuba neimfihlo. Okay, ufuna ingabi sabe imfihlo mase niyaqhubeka? Ngoba cause noma wami vele useze wakukholelwa ingane yami. Umfowethu wazi nje ukuthi ukhulelwe njenganye omunye umuntu kanti akukho njalo. Okay. Okay, so uzoba khona ingane ezothi but baba kwena? Ngava nje. Nesimile ebusweni bakho ngiyabona ukuthi uyayi-enjoya lento. No, angi-enjoys. So ubhuti wakho uma ucabanga uzokuthatha kanjani?